Baba khona umbhalo othi uma abaphathi bomthetho bengawunakile umthetho, abantu abaphendukayo bazoba yini noma bazoba njani? Ithi mayiqhubeka abantu abaningi bamisiwe ngenxa yokungayigcini imithetho abangayifundiswanga. Kulo mbhalo ningathini njengoba kuthiwa abantu abaningi bamisiwe ngokungayigcini nje imithetho futhi abangayifundiswanga? Manje inginika lento ukuthi sisengozini yokuthi uma singayigcini imithetho kodwa singayifundiswanga, imiphi leyo mthetho engase sibophise futhi soyifunda kanjani ngoba siyafika thina? Ungabeka nje ukuthi wena lo mbhalo ukuthatha ukubeke phi uma ubuka indlela esesenza ngayo izinto manje? Mbili, ungithatha ungibethi ngempela siyolahlwa, hhayi bodwa labo ekuthiwa bayafika njengoba sifika siyolahlwa, ulahlele ukuthi awugcinanga. Ithi iNkosi Ilanga ngolunye usuku ngiyilalele ekhasethini, ithi uma lonakala leli bandla lasePhalamende ngiyolibuza kulawa madoda onke. Yayisiqhubeka yathi ngiyolibuza kulawa makhosikazi onke. Ngangisezwa ngoba i-CD ikhasethi engangilifakile kwakuthanda ukuba nomoya noma namakhosazana yawaphatha, kodwa ngalizwe lenhlathuluthi leli lamakhosikazi ukuthi uyobuzwa kuwona konakale kanjani. Athini Baba Khabazela, wena ungathi sengikuwe? Ayobuyele ngayo kubabhekile siwaphazamisa ukulukhu. Cha, ungabeka nawe ngokwakho okwaziyo nawe ngoNkulunkulu omkhonza, ungabi namahloni ngoba naye uthi uyoba namahloni ngawe. Ngicela ubeke nje nawe okwaziyo ngoShembe. pelepele onofinika ngikuza yarini on Cha, mina engikwaziyo ngoShembe ukuthi uNkulunkulu uphelele. Lokho ngiye ngikusho kungabazi ngezinto asengisize kuzo. Ngifike la ngo-2001 nganginenkinga nje enkulu kakhulu, kodwa-ke ngeke ngiyiqale phansi ngoba indaba yinde. Kodwa-ke ukumbona kwami uShembe ngasizwa insizwa yakwaNdlovu okuthiwa uMagagamele. Ngiye ngithi uNkulunkulu la ikhona le nsizwa engathi angayikhumbula ngoba iyona eyangibonisa lo Nkulunkulu. Ngangilahlekelwe izinto zami endlini engangihlala kuyo ngaleso sikhathi. Kanti ngizobonana naye kulezo nsuku ikhanda lami lisadidekile. Engqondweni yami kwakuwukuthi khona indlela likhona okuthiwa lalingapha koShaswele. Ngangithi njengoba ngimxoxela mhlawumbe uzongiyalela ukuthi limamaphi. Uhambe uyosizakala endiyeni libuyise iy'nto zakho. Umoya wami wawunakele, ngifisa ukuthi labantu abenzele into umhlaba bangasithola nakubanishela. Kodwa akangiyalelanga yena, wavele wathi angikwazi ngogamshini. Ngathi nogamshini abawuphi? Wakhomba wathi angihambe ngiyobikela uNkulunkulu lento engihlele.
Ngase ngimbuza ukuthi kuyiwa kanjani mase ngiyalela-ke wangiyalela ngayo ngempela ngathola ithuba ngase ngihamba. Inkosi angazi noma kwakuwunyaka wokugcina neyayikhona ngawo uthini ngaleso sikhathi. Ngiyaphosisa ngingene mina ngo-2000 kodwa-ke kuleso sikhathi kwakungemuva kwalokho. Kodwa ila ngafike ngabona khona lo nkulunkulu. Uma ngifika laphaya ngizobika le ndaba. Kodwa khona into engemuva engihlupha kakhulu yayizothi ngingalali ngoba ekukhuleni kwami ngakhula kanzima nje kabi. La ngize ngisho ekhaya ukuthi yazi ngelinye ilanga ngifica mina nothi niyavuka ngizobheka ekhishini ukuthi ngifile ngoba kunesilwane esingibisayo njalo uma ngilele. Ngiyakhumbula nje ngathi noma sengisusiwe ekhaya sengila efolweni kwaze kwalanda inyanga yakwaKhumalo yayisuka ngapha kwaZulu kwakuthiwa izolapha izongisiza kodwa yathi msukwana ifikile ngiyakhumbula nje yathi akubulawe iy'nkukhu zilengiswe lapha emsamo isizenzileke into zakhona ezenzayo ayisithi masidla le nyama singahlali phansi ufike usike lapho uhlephule ngohlephula untante negceke lonke uyidle iziziphele ngiyangizwa savuma ngempela sakwenza lokuya ekushilo kodwa ngingaqonde ukukhuluma kalula ngikhuluma ngokuthi ushembe uNkulunkulu. Amen. Ngempela sakwenza yathi ibheka le zazifike ngale ntambama zaziphinda ziqhubeka nokungishaya. Hawu. Ihambile imali ngoba kwathatha u750 yayisenkundlwana-ke lo mali ngaleso sikhathi kodwa ngidluleke lapho sekuthi-ke mase ngibonane nobaba uNdlovu esengiyalela ngafike ngaya enkosini ngafike ngabika lokhu engikubikayo kodwa lokhu kungikhohlile ngoba ngangisaphatheka ngokulahlekelwa izinto zami ngangakubika kona ngabika lokhu okuqhamuke manje kuntshontshela izinto. Sekuthi-ke ngibuya khona inkosi ngafike ngabika-ke lokhu ngiyakhumbula nje ukuthi ngathi uma ngisukuma ngezwa izwi lingishikiza ngemuva ngathi ngiyabheka inkosi yayisiyiqhwebe esithi thana ucela uNkulunkulu kaShembe akuchithele nezitha. Ngakhathaza ephakethe nangazi imalini noma 15 ngathola ngase ngiphinda ngicela lokho ngase ngihamba. Uyaphupha noma kwenzeka nje? Angiphuphi lokho kwenzeka bukhoma-ke lokho. Ngingase ngihamba kwaqala lapho ukuthi lesilwane masithe siyafika sizongilwisa ngaqala ngasinqoba. Amen. Ngoba impethu naso yayiba yi-draw singihlule kube phakathi into yethi beyi-draw kodwa ngathi msukwane ngibuya kuNkulunkulu nje ngithi uShembe uNkulunkulu nje ngisho bangambona lapho. Manje baba uMkhize lesilwane nanilwa ephusheni noma ubhekile? Sasilwa ephusheni nje. Kube ngangisuke ngilele ngisesekhaya nje ngangilala endlini eyayikhishi yayinamajoka ey'nkabi ngangemvu ngiphansi kwamajoka sithi singikhiphele emnyango ngifike ngibhalanse ngamajoka ey'nkabi ngivuse ngilapho engakuba mangingabuyela emva kancane ngathi sengingena ebhobhodlwaneni sengibona kusangifanele ukulala ekhishini ngase ngicela ekhaya ukuthi ngakhe indlu yami ewu-round. Ngayakha indlu yami ewu-round emncanyana nje yayinhle kakhulu ngayipholisha ngathi msukwane ngise ngokuthutha ngakusasa ekhishini ngiyolala kuyona ngazibona lezi iy'lwane ziqhamuka ziningi sihamba ney'ngane kuwubaba nomama ney'ngane zincane ziphethe isijumbana engasibona phakathi sasinenhlabathi efakwe iy'taputapu kwasekuqoqwa namaphisisi amancane amakhasi amazambane ziphonsa phezu kwalendlu. Ngakusasa ngiyitshela ngiyathutha ngabe sengiyisaba ngaleso sikhathi ngangikade ngikhonza eZayoni ngavuka sengingabika ukuthi hayi le ndlu angisayi kuyona kwabe sekwakhe uhlelo lokuthi kuzofika iZayoni zizothandaza zafika ngisho nangesikhathi zikhona ngahlala ngasemnyango ngoba into engangiyibonile ekwakuyiyona kwayengathi zizoqhamuka khona. Ngisho ukuthi-ke lokho-ke angikubikanga kubaba kodwa ngakhula-ke bese ngiyilandela ngoba mase sengisho-ke sengila efolweni kwenza njengoba sengishiye kodwa-ke la ngabona khona ukuthi uShembe-ke uNkulunkulu kuphelele ngathi msukwane ngiye kobika ngibone ubaba
uthimba lamakhosazana ngaqala-ke ngayinqoba kwaze kwagcina uthando lukaShembe lingena. Ngase-ke ngikhetha inkosi ngo-2001 sengiqalile ngiyinqoba. Kwathi mswane ngikhetha inkosi ngabhabhadiswa zafika ilanga ngibhabhadiswe ngalo zihamba ngicabanga kwabe sekuwukhokho wakhona ngoba wayenempandla uselindwe edlane ey'ncane ihamba nesizukulwane sakhe esiningi seyilwane. Kukufushanyana nje kusebezwa kodwa ngalelo langa ngabanqoba bonke Wababezola impi babezola yokugcina. impi yokugcina. Ngaze ngathatha ubhushu ngaliqoba ikhanda kodwa kwathi khona ikhanda lakhuluma iy'cucu zakhona zathi uma uke wahlula ukugcina isabatha siyawubuka. Awu, siyabonga. Bangisongela kanjalo Yisabatha leli. isabatha leli. Ngakho-ke makuLesihlanu ekhaya ngiye ngishaya uvalo uma ngithi ngiyafika mhlawumbe ngey'khathi zo-4 kuya ko-5 basadidizela. Ngicabanga ubuhlungu engangiphila phansi kwabo ukuthi bengingasekwenzela iphutha ngoba zange ngisongele uma ngike ngahlula ukugcina isabatha ziyobuya njengoba zinjalo. Kusho ukuthi-ke bantwana benkosi ngiqinisa lokho ukuthi uShembe unguNkulunkulu nesabatha ilona mina mhlawumbe elangiqhubela lokho ngoba umoya wampela ukunakala uma ngithola ukuthi sekuya ngakhona ey'khathini kodwa ngithola ukuthi abakhombisi abakacishwa ngokwami njengathi ngo-4 kuya ko-4 ngabe sekucishiwe ukuze leya nto leyana engabe isaphindi. Manje isabatha lingena nini? Njengoba-ke ukuthola ukuthi iy'khathi ziyashiyana mhlawumbe nehlobo nobusika lapha ekhaya njengoba kuyisehlobo nje sizama ukuthi mhlawumbe ngabo-5:15 kube sesicishiwe. Kuyashaya nje nay'khathi leziyana kade sekucishiwe kuphunyuke-ke mhlawumbe kuzofika nabo-phasi ngokuthi phela sinabantwana. Kodwa kona ngokwami nje ngifisa ukuthi ngempela kuyashaya usikisi kwenziwa isikhathi somthandazo ukudla nje sekupholile konke. Manje iyimpahla lezi ezayidukile zagcina y'buyile. Hhayi kuy'impahla ngibange ngisakunaka ngajabulela ukuthi le nto ebekuyiyona ebiyinkinga kakhulu ngoba ngaze ngayitshela mhlawumbe kusho ukuthi bekuyindlela Ubusondezwa ngayo. ebengizondezwa ngayo. Angibange ngisakunaka lokho kwavele nje leyo nto yadlula enhliziyweni yami ngabe senginaka lokho kusho sekwenzeka ukuthi le nto ebekuyiyona yona ebengihlupha kakhulu siyanqobeka.